Impumelelo la ngizokhuluma nani nobabili. Ngelanga ubaba wakho ayekade ngene esibhedlela engekho right. Khona ilanga uMato baba ne-meeting. Ngangaphumelela-ke mina ukuya emithingini. Then-ke after that sasesiba siyabonana mina naye sobabili. Shuthe kubonaneni kwami naye-ke eyakhuluma nami wasebuya-ke kwangena enye ingxoxo yokungajabuli kahle. Wena Mthombeni wawuhamba noMpumelelo la egcekeni niya lapha ezansi ekhaya kuleya ndlu endala nje yama. Yeah. Uthi wena uMpumelelo uzorenovate leya ndlu. Kusho ukuthi ikhaya makunje alisekho sekuwumuzi kaMpumelelo. What about ingane zakhe? What about bona ngoba bazi ukuthi isekhaya bona la? Why ngithi suddenly mase kuthiwa Mpumelelo lungisa le ndlu? Sekhona umuntu oba nenkinga. Yabona lo mbuzo lo nobuza benkinga. Manje impendulo engiyoyikhipha angeke ibe yinhle. Lo mndeni uyohlukana phakathi. So ngcono ingaphawuli. And then waseyangitshela ukuthi lonto yamnikeza ukuthi ufanele ahambe ayofuna isite, ayofuna indawo, ayifunelele izingane zakhe emva kokuba wena sowusho kanjalo. So ngoba akajabulanga ngizocela ungenzele ifavor ukuthi uyilungise leyonto ngoba hlambazange angazi noma kuwena wakwakuveza yini ukuthi akajabulile ngaleyonto.